Ngizothanda ukuthi ngubingelele khona la kuZimi Life. Sengiphinde ngabuya ke funeze my brother's keeper. Before nje ngihlale kodabeni, ngicela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ke ulike and subscribe. Namhlanje ngiphethe kamathiza my brother's keeper, izinto nje okumeleke silindele lapha ku my brother's keeper kuloke leli week esikulona. So la ngizoqala ngendaba ke thinta unqubeko la kumathiza baveza ukuthi ke izinto izoqhubeka ibenzima for unqubeko and umndeni wakhe uzoyikhipha kuyena. Umshengu uzozeke ehambe lapha ejele eyomtshela ke emehlweni ukuthi ke bayikhiphile kuyena. Okunye ke abaphinde bakuveza labaveza ukuthi ke uMamchunu uzocelebrate ukuthi ke unqubeko usejele. Okunye abakuvezile futhi ukuthi ke uDonga uzozama ukuthi ke seke unqubeko kulesikhathi ke sinzima azobeke ebhekene naso. Kuzoshuba njengoba ke kuzofika uMakanqubeko uDoran Majola. Laba veza ukuthi ke uDoran Majola uMakanqubeko uzohamba ke lapha ejele eyobona kunqubeko and uzozama ngayo yonke indlela ukuthi ke khiphe unqubeko lapha ejele. Okunye ke futhi abaphinde bakuveza laba veza ukuthi ke uDoran Majola uma wakhe unqubeko uzolwisa ke lapha umndeni wakwaMshengu ukuthi ke bajikele ingane yakhe yena kunqubeko. Kuzoba ke nedrama eserious between umndeni ke wakwaMshengu naye ke lapha uDoran Majola uMakanqubeko. Phela lapha ke mbukeli kamathiza my brother's keeper ade ngiphathele wona, ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye. Uyazi ke mina ngihlezi ngikhona for wena. Ngicela ukuthenga khohlwa ukuthi ke ulike and subscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazi bongela.